Chapter 40. 40 verse 31. Ngicela uyiphethe ngesiZulu. Verse 31. Isaiah 40 verse 31. Kepha abamethemba uJehova bayathola amandla amasha. Bayakhuphuka ngamaphiko njengezinkozi. Bagijime bangakhathali. Bahambe bengapheli amandla. Cela nge-English. But those who wait on the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings like eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. Hallelujah. Kufike kimi la muntu omusha ukuthi uma uthembela kuNkulunkulu, everything is possible empilweni. Masingathembeli ebantwini, masingathembeli ezintweni eziphathekayo, ngoba umuntu uwa ngakaNkulunkulu. Masithembeleni emkhulekweni. I was once sick on 2021. Bengigula ngingazi ukuthi ngiphethwe yini. Ngihamba bodokotela, bangihlola, bangenza yonke lento, kepha I was very lazy to pray, but ngithe mangihlangabezisana nesimo, ngaya ngabuyela kuNkulunkulu, ngaguqa, ngathi, "uNkulunkulu, there is me, I'm coming to you. Ngiza kuwe Nkosi, ngiza kuwe njengengane, anginalutho, angiphethanga lutho esandleni, kepha ngiza kuwe wena uNkulunkulu wangazi ngingakaveli kulomhlaba." Yingakho ngithi umuntu omusha, masisuke kubu-laziness, masihlale edolweni, masiyekele ubuthongo ebusuku. Ukulala akungeke kusikade ndawo. Masihlale emkhulekweni mihla namalanga, masidle izwi lakhe. Mina empilweni yami ngiyambonga lo mama. Ngangifika kuye ngithi, "Mama, mina ngikwazi ukufunda." Athi, "Mntanami, funda ivesi eyi-one each and every day, ngisho noma ungayiphinda-phinda kaningi, kepha ifunde." Lesi, mntomusha, isikhali sethu. Masihlale emadolweni, masingahlali sibe sey'ndabeni. Ithi izwi lakhe, ipha uNkulunkulu inhliziyo yakho yonke. Thina we have the tendency yokupha abantu aba-wrong inhliziyo zethu. Yingakho kumele sihlale emkhulekweni mihla namalanga. UNkulunkulu akaze yena wasidela. Ngisho noma sifika kuye sithi we surrender all, uyeza kithi athi, "Mntanami, come as you are." Ingakho ngithi ngohlezi ngibonga uNkulunkulu empilweni yami. Ngithe noma ngiphelelwa umsebenzi, kepha uNkulunkulu ube nami from ekuqaleni until the end. Yingakho ngithi asoze ngaze ngasuka ebukhoneni bukaNkulunkulu, asoze ngasuka ekukhulekweni. Yingakho ngithi umuntu omusha, masiphele ubulaziness, masihlale ebukhoneni bukaJehova, masihlale emkhulekweni. Day